Ngiye ekhaya ngiyasifica isikhwama sesisendlini kaRawundi Msamo. Amen. Ngangazi ukuthi kumele ngenze njani. Umahamba buye. So angazange ukuthi ngenze njani. Ubaba azange ahlale nami phansi angichazele ngesikhwama sakhe ukuthi wesithathephi. Ngoba ngangizosithatha ngesiphindisele kumnikazi waso. Kumele akuhlale nami phansi angitshela ukuthi mntanami lesi sikhwama ngishiya nayo kodwa lesi sikhwama kumele uhlabele inyanga nenyanga noma unyaka nonyaka kube nento oyihlabela ngayo. Wangachaza bese ngithola isikhwama sinezilwane sigcwele yonke into ongayicabanga oyithwele ngaso. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda nina bezulu linamandla siyabingelela kunina nonke ezifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika sithemba ukuthi abantu baphilile kulonyaka ka2025 sithemba ukuthi ke unyaka omusha njengoba uqala nezinto ezintsha nabantu abasha. I'm not talking about ingane ke njalo mangithi abantu abasha ecabanga ukuthi ngithi hambani nokwenza ingane cha ngisho lokho kanza kodwa sanamukela ohlelweni izimpande zama-Afrika la eBlack Live TV kama lami King Sicaka ngolapha kaluqa sithembe ukuthi uzawuphinda usubscribe ulike ucomment nje wenze isiqiniseko sokuthi kulonyaka by March siyawushaya u1 million subscribers. Ngiyethemba lokuthi wona nje ubukhona nje lokho kuzokwenzeka kube khona. Gijima ke ema page ethu khona on Facebook esikhona izimpande zama-Afrika khona ku TikTok esikhona nala ku YouTube channel yethu sikhona futhi enkulukazi. Mafuna ukwazi more hamba uye ku email address yethu sithola lapho singangawe kama lami King Sicaka ngokaluqa asikhwele odabeni esize ngalo namhlanje sikhwele phela komnikazi wodaba ngalikhuluma isiZulu madoda isiZulu ava ngesithanda sabona sisi. Yebo sawona njani bhuti? Sikhona. Ngiyaphila nami. Sibonga yabona nje umuntu mangabe ekhuluma isiZulu uvela kube ngazi ukuthi ukhuluma amagama nenhlabathi uyalizwa leli gama ngikhwele phela komnikazi wendaba. Yebo. Uyalivuma. Yebo. Amen nizwile uvumile ngikhwele phela kwakhe engumnikazi wodaba. Okay asike lo dabeni ubani usisi? Igama lami nginompumelelo kaCele. Ndosi. Yebo. Ngisuke Adamsi esigodini sibizwa ukuthi uyayisenqotsheni. Okay. Yebo. Nginenkinga ekhaya ubaba wazala mina kuphela. Mina ngaba nengane eyodwa uma sashiya emhlabeni. So ubaba beyinyanga. Alright. Ngikhule nje ubaba ehlanganisa amakhambi umuntu wamakhambi. So kwahamba ubaba wagula washona naye. Wangishiya nengane yami. So ngahlala ubaba before ashone wangishela isikhwama wathi lesi sikhwama kuzoba ngesami ngizosebenzisa. So ngase ngicabanga ukuthi kusho ukuthi nami ngizohamba mhlambe ngiyothwasa or something kodwa kangakufikela lokho. So lesi sikhwama lesi besihlale sinyamalale inkinga yasileso. So besinyamalale isikhwama kuvele kuphithane kufisilwane imbuzi inkukhu njalo after inyanga siyanyamalala isikhwama. Angi-understand why sinyamalala isikhwama. Yeah. Ngoba phela isikhwama sinemithi phakathi ngasichecka ngathola ukuthi sinemithi akukho unye okuphakathi. So ngasibeka nje isikhwama kaRawundi Msamo. Ngithi ngiyabheka ngelanga isikhwama sikho kuzofa imbuzi noma inkukhu. Uthe kusuka kase kufa ingane yami. Ilanga qala khona ngavula amehlo. Hawu kwenzakalani? Ngahamba ngaya kumuntu wathi akuzame ukubona ukuthi wanginika iwasho wathi angigeze ngihlambulule isikhwama ngibona ukuthi kuzokwenzakalani. So ayikho into elungayo. So kuhambe kwahamba kwafake manje inkomo obezikhona ekhaya. Hayibo. Inyanga nenyanga khona into efayo. Ubaba zange angichazele ukuthi lesikhwama kumele ngisenze njani. Bese ngibuyela ingqondo ngibuye ngicabanga ukuthi no ubaba njalo ngenyanga ubeyale ahlabe imbuzi. Okay. Ngahamba ngaya kubathandazi abathandazi bangitshela bathi lesikhwama sisodwa ubaba bethwele ngaso. Lokho kwangithusa kakhulu ngashaqeka ngangazi ukuthi kumele ngenze njani. Wena ukhula nje awazi ubaba uthi uthwele. Akazange asitshele ekhaya ukuthi ubaba ushone uthwele and into eyinkinga noma bese ngithola ushone nje ngenxa yalesi sikhwama ngoba ubaba uthwele sinezilwane. Yo. Kwangithusa kakhulu lokho kwangiphatha kabi. Ngayibuka ukuthi okusho ukuthi nengane yami nayo njengoba ishonile nje yiso lesi sikhwama nami futhi ngizofa egcineni yiso lesi sikhwama. Manje angazi inkinga ikephi angazi ngisadidekile kwayimina. Ngihambile ngaya kubathandazi
abathandazi bathi bafike bangikhulekisa iZayoni. Yes. Ezafika iZayoni zathi ziyabhula umlilo kwavele kwawesi kakhulu. Kwenzakani? Isikhwama siyanyamalala bathi angisimbele ethuneni likababa. Upside down yonke into manje kunzima. Angazi kumele ngenze njani ngoba ngangithemba ukuthi abathandazi bebefika bazofika bakhuleke and then bese kuba ngcono isimo sibe ngcono kodwa kunalokho kuwesi kakhulu. Imake uthi kwathiwa simbele ethuneni kwathiwa sihlale isikhathi singakanani ethuneni? Kathiwa ngisibeke noma 7 days. After 7 days uyafika? Ngiyafika isikhwama sikho. Hawu. Sinyamalele nakhona lapho. Bese ngibuya ngiye ekhaya ngiyasifica isikhwama sesisendlini kaRound emsamo. Amen. Ngangazi ukuthi kumele ngenze njani. Umahamba buye. So angazange ukuthi ngenze njani. Ubaba azange ahlale nami phansi angichazele ngesikhwama sakhe ukuthi wesithathephi ngoba ngangizosithatha ngesiphindisele kumnikazi waso. Ngangimele akuhlale nami phansi angitshela ukuthi mntanami lesi sikhwama ngishiya nayo kodwa lesi sikhwama kumele uhlabele inyanga nenyanga noma unyaka nonyaka kube nento oyihlabela ngayo. Wangachaza bese ngithola isikhwama sinezilwane sigcwele yonke into ongayicabanga oyithwele ngaso. And manje ngicabanga ukusuka nala ngiya engihleli khona ngithuthe ngiye kwenye indawo angazi uzofika kwenzakalani. Ngezinye indlela wona into ethinta imithi uyazi usemncane ngoba ukhulu wedwa ubaba uyakuthanda kakhulu yonke into yakuyalela nje ukuthi nokuthi so ukuthatha isikhwama kwakuyinto easy wena ngoba vele uyazi kwenziwani la. Yebo nganginengqondo zokuthi nhlansimpe abantu abadala bazoba kumina mhlambe njengaye bese ke bangibulele or something ngihambe ngiyogeza isikhwama bese ngisebenzisa ngiyami indlela. Manje angathi akwenzeki kanje sekumele manje ngilonge ngihlabela lesi sikhwama. Manje angazi ukuthi before ngihlabele isikhwama kumele ngenze njani kahle. Noma ngizobe sengiyafa nami angazi. Imawo ubaba ngesikhathi edlule emhlabeni wakubiza wakutshela ukuthi isikhwama ushiya na? Yebo kwaphelela lapho. Wangachaza ukuthi ngihlabela inkukhu noma ngihlabela imbuzi noma inkomo wangachaza. Ngitshela singabantu abafika kini bezolashwa ngesikhathi babakhe sekhona ngokwabantu abanjani kukhona ukuthi mawubuyisa umqondo ubonke engathi labantu babefika bezothwala noma mhlaba wabantu abanjani babelashwa babakho? Babefika abantu bafika nezimbulu zemali bezothwala. Ilakho ngangibuye ngikubona ngoba umuntu wayesibe sephuma la aphume abuye sezobonga athi ngiyabonga ngithola imali engaka ngithole izinto ezingaka kuningi bebekuchaza nami okunye kwakho ngangigcina ngibona ukuthi kuyathusa ngoba umunye wezasho ukuthi uvela avuke ibhenki lakhe lisho ukuthi ligcwele nemali egcwele iningi imali. So ngike ngahamba ngayoqasha bengifika emqashweni abantu bangijikela nami sebengibiza ngomthakathi ngoba bengilongazi ukuthi njoba ngihlele ekhaya kuzogcina kwenzakalani ngempilo yami nami sengisaba phela manje ukuhlala ngedwa. Ngcono ushila isikhwama la. Ngashiya isikhwama ngashiya konke ngahamba ngoqasha nje ngahlala emqashweni. Bengifika lapha emqashweni aphenduka amatafula abantu abaseduze kwami kwayibona bangithuka bangibiza ngomthakathi abanye bayashona angazi ngididekile okungempela angazi ukuthi kumele ngenze njani. Masisemqashweni kodwa asifike isikhwama emqashweni. Siyafika kunezikhathi sokuthi sifike ngisibone kwesinye isikhathi sinyamalale sihambe ngicasuke sesilapha ekhaya kaRound. Yebo. Kunani phakathi? Kunemithi amabhodlela imithi eyijumbane eboshwe ngoplastiki kuningi nje okuphakathi okunye ngeke ngikwazi ukuchaza konke la emini. Since wena waqala ukusiphatha kukhona okwakusebenzisa okuphakathi usiza abantu noma mhlawumbe lokho wasithatha nje sigila imikhuba nje kaze wena wenze lutho ngaso? Bengakaze ngisebenzise ngoba ngenxa ukuthi bengibuka ukuthi njengoba nami sashonelwa umntwana kuzokwenzakalani angazange ukuthi kumele ngiqalephi ngiyephi bengisafuna ukuthi abathandazi bafike banginabele kabanzi ngaso ukuthi bengisiqala kumele ngenze njani. Umunye umthandazi wangitshela ukuthi kumele ngihlambulule before ngisebenzise isikhwama. So ubaba umntwana naye washona. Abe bonke abantu abasondele nami bayashona abaningi nje abasekho sobashona ngisho umngane nami washona ngisele ngedwa. Yonke lento yenzeka ine gap la sikhwama sosinyamalala khona. Yebo. Make sabuya futhi kuthuleke kube kuhle kube right yonke into ibe right ibuyele normal beke sahamba iyaqala inkinga. Kade ngibuka ama pictures amanye ongisandela wona ukuthi
usendeke la kunesibaya khona sasiqala ukuwa esikhulukazi osho ukuthi ubaba wayekade efuyile impela kuney'nkomo zizala kukuhle nje ekhaya bekwaziwa ukuthi ubaba bewunemzane bengalokothwa bengathintwa beyindoda ehloniphayo emphakathini kakhulu indoda nendoda ehloniphayo sibaya sayo yebo kunjalo nje nami futhi benginyathela bekushiwo kuthiwa awu nayo intokazi yakacele nathi iphuma bekubonakala ukuthi hayi waphuma uvico yebo kodwa manje yonke leyo nto ishabalele and manje bonke abantu bangijikele bayabaleka abanye bengithi ngiyahlala nabo abantu abafuni ngisho ukukhuluma nami ngisho endleleni sengihlale ngingedwa mawusho endleleni ke subala nezesheli yebo nazo kuthulekile nje emakhaya kuthulekile futhi sengiyijenile ukuthi ayikho into ezophinda ilunge unless koze kufe mina so kubona konke ngoba yes wena uzalwa wedwa ekhaya nomama uthakasekho abekho abanye abayihlobo mhlawumbe bomncane omalume bonke labo bantu abakanjalo mabe khona into kwayixoxa nabo mabekuphendula bathi ubaba omncane bathutha babaleka abanye babo omunye ubaba wathola ngaye ngoba izama ukuthi iqinise isikhwama sakhe uyithola nenike leyo ngayithola kubathandazi befika ekhaya bezongitshena ukuthi hayi khona into wrong ngalesi sikhwama sababa wakho suthi automatically wena njengoba usuthathe ikhwama nje bonke laba abayihlobo kababa bakho bacabanga nawe uzoqhubeka into efanayo yebo exactly bacabanga ukuthi nami ngizobabulala kanti angikho njalo angaze ngathwala angazi lutho ngendaba yesikhwama ukuthi nje kuphela isikhwama sanikwa mina right ekathiwe yisami ngangachazela incazelo yaso ukuthi ngisenze njani isikhwama ngenzani ngaso ngangitshela ukuthi ngizolapha umuntu befikile egula engaphilile ngimkhulekele bese yasinda ngoba abantu bekusebenzisa nokukhuleka beze beyinyanga eyumthandazi ekubili ekubhanqile ekhipha namakhambi yonke lonto nje bekhuleka kakhulu kanti ngala ngasese bekade ethwele so ngitshela ngale imbuzo obuyasho ukuthi lezi imbuzo beyihlatshwa igqitshwe ingazidli yebo akekho ba nombuzo la ukuthi why igqitshwa makuphendula kuthiwa izigqitshela bani inkinga beyigqiba ebusuku bengabona umuntu njalo ngo12 ahamba uyigqiba ngiyacabanga ukuthi into zakhe noma lawe ithwale khona bamtshena ukuthi izinto zakhe akazenze phasi nobusuku ngoba ila kuhlukana khona imikhathi umsebenzi ebumnyama nobukhanya ingakho ke enza ngaleso sikhathi ebusuku manje wakushaya nesigaxa ke senkinga wangishiya netshe yalazi itshe umthwalo ongaphezulu kwamandla ami wenze njani nje manje ngoba uyasho ukuthi emqashweni kufika ngahamba kahle abantu bakubalekela bonke bashona abantu bafuna nokubulala nawe ngoba bathemba ukuthi bayangifuna kwimanje nje ngikhuluma nawe angazi bengiphumela ngizobheka ngakephi ngizobaleka ngephi angazi usubuyela ekhaya angazi ngizobuyela ekhaya obekudlula lapho angazi bengithatha ngizoyiphosa emotweni ngizobona ukuthi ngenze njani kunzima kakhulu impilo yami inzima angazi mhlambe mangahle sibuke lento njengababukeli lapha beBlack Life emakhaya sibuke ukujula kwayo nendlela lososayibeka ngakhona mhlambe kukhona esikwaziyo nesingakufunda nesingakucosha ukuthi ekhaya into nento enziwayo ilandelele ukuyithola ukuthi yenzelwani yenzelwa bama kwenze njani ungavumi ukuthatha yonke into kanti awazi ukuthi yenzayo same thing yenzeka kubantu usuke beshiwe namabhizinisi emakhaya only to find ukuthi washiwa netax ususele necertificate ngenxa ukuthi awubuzanga ukuthi ama-tax arana kanjani yonke lento enziwa kanjani mhlawumbe kokunye wawukhona but awu understand ukuthi kuzibe khona egcina kanjani iyona ke into usisabhekene nayo njengamanje ukuthi uyise uMagaye wamnikeza ikhwama wathi ayiqhubeke naye ngethemba ke ukuthi yena wazi ukuthi besebenza nobaba shuthi abantu abadala bazombuleleka kuyena bamtshela ukuthi uyisebenzisa kanjani kodwa leso sikhwama senza into ewumhlola siyafika siyahamba kwi-gap la sihambe khona kulimala abantu kufa abantu kuphela impahla kangakuthi naye usenyamanyambane kubantu ngoba uke waphuma ekhaya wayoqasha ezama ukubalela isikhwama le aze wasigqiba eduze kwethu nalaba ngenhloso ukuthi mhlambe kuzoba ngcono ngokuyalelwa yinyanga so kuze kube manje isikhwama sizenzela imathanda nesiyafika masithanda ukufika masithanda ukuhamba siyahamba kufa bangane kufa ngane yakhe kufa boyfriend akasazi ukuthi kumele enze njani angazi mhlambe khona usizo nalo okwazi ukusiza ngalo ukuthi uma umuntu eshiwe nesikhwama ekhaya engasasidingi wenze njani ukusiqeda kushabalalisa ukwenzela ukuthi akwazi ukuphila ngokukhula ngoba usisi uyasho lesi sikhwama wayazi okunye ngaso kodwa mase ubaba eseshonile sekuvela okunye ukuthi cha isikhwama lesi wayekwade ethwele ngaso ubaba asize comment yakho nokuphawula kwakho lapho ukuthi uphawula uthini khona email address yethu ngaphawula nokuphawula comment section yethu like subscribe size ukuthi uphawula uthini lakho lokugcina sisi
njengey'ngane ey'suke semakhaya njengamanje bakhona abazalwa obaba bamadodakazi obaba bayathandwa abanye bazalwa omama bamadodakazi omama kwenziwa izinto ey'thile emakhaya. Ukukhuthaza kangakanani ukuthi uma uyingane ekhaya ushiwa nesikhwama ukujabulele lokho? Kuyajabulisa, akujabulisi? Iyiphi into ocabanga ukuthi wena ufuna ngabe nawe waqala ngayo oy'sola ngayo uma ubuka isimo esikhona njengamanje? Isimo engiyisola ngaso ukuthi ngathathela ngehaba ngajabula ngoba ngitshela ukuthi nami ngizoba umthandazi ngoba nami ngiyathanda ukukhuleka. Engingabatshena khona abalaleli emakhaya, iy'ngane zifundiseni ukuthi into obuyishiya nengane yenze njani. Ungaveli ushone nje ushiye kanjalo uthi bayosala bebona ngoba leyo nto ayakhi, kunalokho iyabhidliza. Imindeni eminingi ilimele kakhulu ngenxa yokuthi asiyalwanga, asitshenwanga. Ingane sase uhlale phansi nayo noma bunezingane uzibonise uyitshena ukuthi ibhizinisi ukuze iqhubeke fundani enzani 1 no 2 ukuze nifinyelele la. Singathatha uChopcut, no uChopcut awusebenzi. Ngicela nje ukuthi abalaleli emakhaya bayitshene izingane zabo ukuthi azenze 1 no 2 no 3 nifundise ngendlela elungile. Yebo. Mama, asibonga kakhulu Magaya, sithemba ukuthi unosizo luzoba khona kubantu bakwazi ukulekelela ukuthi ukhiphe lesi sikhwama ubuyele ekhaya nawe uphile impilo enormal, uthando nawe umphakathi lo unamanambane kuwona. Ngiyabonga kakhulu. Babukele beBlack Life emakhaya, sibonga kakhulu isikhathi sethu nethuba nje lokuthi nibe kunye nathi. Le Black Life TV igama lohlelo ke izimpande zama-Afrika, igama lami King Sichaka ngokaluqa. uNkulunkulu abe uNkulunkulu siba abantu kuye. Nisale kahle. It's the Black Life TV.